Sanibona South Africa, Ningizimu Afrika enhle kanye nabantu bakhona, izwe lihle kakhulu izwe lethu. Nibingelwe umduduzi ngokwamkhonazi igama ke. Sivela kwinhlangano ekuthiwa Ithuleleni. Okuyinhlangano encane, inhlangano ke engenzi inzuzo. Singapha ke esifundazweni saKwaZulu Natal lapho esikhona. But ke umsebenzi ke esiye sithi siwenze uyogcina usubukwa nabantu abangaphandle kwalesi sifundazwe sethu saKwaZulu Natal. Nabo ke bazame ukuthi ke bayacela ukuthi nabo Ithuleleni balekelele. Ngenxa ke yokuthi ke inhlangano Ithuleleni inhlangano ke engenzi inzuzo, engenazo futhi nenqala sizinda zokusebenza ezanele nesifisa ukuthi siyithole ukuze sizokwazi ukuthi siwenze umsebenzi ngendlela esifisa ukwenza ngayo. Sigcine singabe sakwazi ukuthi sifinyelele kubantu labo abasuke belicela usizo ngokwendawo ngokwehlukahlukana kwazo. But ke asiphezi namanje ukuyithola izicelo ezivela endaweni ezingaphandle kwaZulu Natal. Ngisakhuluma ngeSouth Africa nje iyodwa, ngingakhulumi ngamanye mhlambe ke amazwe ngoba nawo akhona abantu abavelayo. But ke siye sishayeke singakwazi ukuthi sizothatha nesihlanganise nano sikwazi ukufika kulabo bantu. Sigcine kube ukuthi nje sireceive but akukho esizokwazi ukuthi sikwenze. Inhliziyo isuke ifisa nomphefumulo usuke ufisa ukuthi siyafisa ukulekelela, kodwa ke singakwazi ukuthi siyofika kanjani. Ngizothatha nje icase eyodwa kulama case sesiwathole ahlukahlukene. Sine case la kaBaba bathi ke useLimpopo lapha ekhona, angazi ngasemngceleni weMpumalanga noLimpopo into njengalezo, onenkinga yokuthi ke unento elenga la esilevini. Esingazi ukuthi similo sini lesiyana, but ke ngayibona into kanje abantu bevela abanye babehlekisa ngayo ke. Angazi noma uyena nobaba nomhlawumbe komunye umuntu. Sebethi ke umilwa amakhwahla ebusweni noma esilevini. But ke angazi noma besho yena lo ubaba esikhuluma ngaye mhlawumbe kwakuwomunye le ababekhuluma ngaye. Ubaba esikhuluma ngaye ke ungapha kuleli zwe lase ngapha ngenhla kuthiwa Limpopo, ucela usizo ngane zakwethu. Ngenxa yokuthi asikwazi ukuthi ukufinyela kuyena, siye sathi ke asihlale kanje senze le video esizonxusa kuhulumeni wesifundazwe saseLimpopo la khona ubaba ekhona, ikakhulukazi eminyangweni wezempilo, ukuthi ke siyanxusa, siyacela, siyaphaphatha ukuthi ke abengeke yini ungqongqoshe wasezasifundazwe wezempilo akwazi ukuthi ke ayibheke indaba kaBaba ukuthi ngeke niwakwazi ukuthi umnyango wakho ulekelele esimeni sikaBaba lesi abhekene naso, kunokuthi umuntu omdala usengaze afuna ukusuka le azocela usizo ngapha kwaZulu Natal, ongazi ukuthi mhlawumbe kwaZulu Natal yona kuphela ekwazi ukuthi ilekelele abantu. Uhulumeni munye osiphethe, umongameli munye, kanye nosizo futhi lwezempilo, usizo olulodwa olufanayo olunengqongqoshe oyedwa nationally, bese ke kuhlukana ngawo ama-province ukuthi ke ano-MEC abahlukene, kodwa ke usizo lonke luyafana. Besicela ukuthi le video ikwazi ukuthi ifinyelele ezikhulwini zikahulumeni wakhona kule province yaseLimpopo. Ngabe uPremier, ingabe uyena ngqo uMEC wakaHealth kulesi sifundazwe saseLimpopo, ukuthi besicela kanza ukuthi ngeke niyibheke lesimo sikaBaba ukuthi alukho nosizo angasizakala ngalo ubaba lapho kwiprovince yenu. Yilokho nje, kodwa ke angeke ngikhulume ngigoqa amagula ke nangubaba esicela yena usizo. South Africa ke nakulabo abangakwazi mhlawumbe ukuthi bathinteke babona mhlawumbe lukhona usizo lungavela uma ukuthi mhlawumbe uhulumeni akaphenduli, lukhona nosizo labucala kuma-private hospital okuyikhona ke ukuthi liyakhokhelwa. Bantu baseLimpopo beningeke nahlanganisa izandla ngane zakwethu nikwazi ukuthi nisize nangubaba oyilunga lenu noyisakhamuzi senu kuleso sifundazwe saseLimpopo. Ngicela nje ukuma lapho ngiteteleke ivideo nangubaba asikhulumele nibone South Africa ukuthi yini le ephethe ubaba. Yabo. Yeah, ithomile. Awusho ngiyabingelela kuthulele Phakamisa ivoice. yeah. Ngathi ukhulumela phezulu. Wathi ku TV Thuleleni TV.
ngiyabingelela kuthulelele ku-TV ligama lami ngiPetros wakaMalebe sibongo sami. Uthiyabingelela nakubaba umkhwanazi. Ngiyabingelela kubaba Mkhwanazi futhi. Awusho ngilenkinga madoda. Ngicela isizwe straight. Mangathola isizwe ngathi kuzoba ngcono lento yangibulala straight. Bengazama ukuthi ngiyebo esibhedlela so bangithembisa ama-date bangibhukela. Kwagcina ngigive up ngihlala phansi ngoba angina-next kuyahlupheka. Baba umkhwanazi. Kuthuleleni iTV nasesizweni sonke. Injalo bafowethu. Uye umfowethu lo uPetros wakwaMalebe isibongo. Khona la eBekersford. iBekersford iseLimpopo. Ila entabeni zaseLimpopo. Kushuthi isemnceleni weMpumalanga neLimpopo kodwa yona iwela ngaphansi kweLimpopo. Nguye uPetros wakwaMalebe lo ocela usizo bafowethu. Uyakhala sizwe sonke, uyakhala kubo bonke abantu uPetros Malebe la. Ugula okumphethe. Yiso lesigaqa lesi enisibonayo. Lesi sisuka la ebusweni sehle sigcina la phansi esiswini. Inkinga lesigaqa lesi simphethe lesi siyasinda. Mayehamba uhamba ikhanda alidonsele phansi ngoba siyamsinda. Kusho ukuthi simdonsela phansi. Kunzima nokuthi alale akulaleki ngendaba yaso lesigaqa. Uyakhala kakhulu lesigaqa lesi uthi ngendlela ekungakhona simbangela nesicwacwa nje ebantwini. Uthi ngoba noma uthi umuntu ethi uzama ukuza nosizo uzama ukumnceda aphinde ajike endleleni lowo muntu loyo. So nje impilo yakhe inzima, uphila kanzima. Nami ngathi ngiqala ukumbona la khona la eBekersford la. Ngadabuka ngaphakathi ngiqala ukumbona. Angazi bafowethu ucela lona lelo sizo lelo uma lingatholakala lolu sizo lelo ukuthi ancedakale naye azokwazi ukuphila njengabanye abantu. Ngoba impilo inzima kule ndoda bafowethu. Njengoba nimbona nje. Impilo inzima kule ndoda. Akana family, akanabo abazali, udonsa kanzima. Akakwazi nokuthola umsebenzi ngoba lento le njengoba echaza uthi imbangela nesicwaco ebantwini. Nje akakwazi ukuthola umsebenzi. Kunzima nokuthi aphile ngaleyo ndlela mengasebenzi. Khona umsebenzi angawuthola uzosebenza kanjani enalento le ngoba lento iyasinda. Iyamsinda kakhulu ukusebenza nayo. Kunzima nokuthi athole umuntu angahlekisana naye ngayo lento le ngendlela ingakhona. Bekuyilokho bafowethu. Uyakhala uPetros Malebe. Uyakhala Mkhwanazi mfowethu. Bengicela mfowethu ukuthi nasesizweni sonke ukuthi umfowethu mengagcina encedakele alithole usizo naye aphile njengabo bonke abantu. Ngoba nami ngiyakholwa ukuthi mayingasuka lento le angakhona ukuphila naye njengabo bonke abantu. Ngiyabonga. Ningizimu Afrika ngiyathemba ukuthi nilibonileke usizo ubaba abheke nalo lalento emlingayo la ngaphambili silevini. Siyathemba ukuthi njengoba sicela kuhulumeni wakaSeLimpopo ukuthi angenelele nabantu ke bonke baSouth Africa nabantu baseLimpopo nje phecelezi ukuthi nabo bebengeke bathinteka ngalo abambonayo omunye wabo ukuthi nasi isifo simxakile bahlanganisa ukungahlanganiseka ngakho akwazi ukusizakala kanye zakwethu. Nathi singapha kwaZulu-Natal asinalo usizo lithini siliphethe.
mhlambe kwathina nje ngisho uhulumeni akasazi nokuthi sikhona mhlambe sini, kodwa-ke siye sicelele abantu usizo luvela ndawo zonke kusizo lelivele kucala nakuyena uhulumeni liye liqhamuke, kodwa kungeke ukuthi mhlambe onke amakhesi asuke senawo uyakwazi ukuthi uhulumeni mhlambe athuleleni. Siyacela ukuthi sisebenzisane la silekelelane ukuze sikwazi ukuthi makhona amakhesi akanje ngoba abantu bethu laba abasuke bezocela usizo sikwazi ukuthi singenele njengohulumeni. Yilokho nje ukuthi angazi umuntu engaphandle eleko Limpopo acabanga ukuthi mhlambe khona okungcono mhlambe okhona la KwaZulu-Natal. Cha, siyasazi siyasi-understanda nesimo nabo ababhekene naso nencindezi nokungalitholi usizo njengoba ezisho lokuyifida ukuthi useze wa-give up ukuhamba ibhedlela. Nathi la esikhona KwaZulu-Natal bakhona abathe nabasebenzi bagcine sebe-give up ngokuthi abanye babo abalitholi usizo kuhulumeni. Zolo lokhu beziveza udadewethu lo onenkinga ehlathi, naye nimzwile ukuthi nawe uthi wagcina give up-ile ngoba engalitholi usizo kuhulumeni. So esengizama ukusho ukuthi nawe lapho khona usizo lukhona endaweni, abantu ohleli nabo bangakwazi ukuphakama nabalekelele ngane zakwethu. Kungaze kube ukuthi umuntu uyoze afuna ukusuka lapho ekhona athi ngiya kwi-province ukuthi ngoba ezokwazi ukuthi ingisize. Siyazi-ke uhulumeni wethu samvotela, angeke-ke mhlambe akwenza konke, kodwa-ke kulesi simo sikababa siyacela ukuthi MEC waka-Health Limpopo Province no-Premier wesifundazwe saseLimpopo beningeke nengane zakwethu nakwazi ukuthi ningenele esimeni sikababa. Yilokho nje, siyabonga. Nisale kahle emakhaya.